ukulimala komuntu, ukulimala komuntu, ukulimala komndeni, ukulimala komndeni, ukulimala komphakathi, ukulimala komphakathi, ukulimala kwesizwe. Ngalamazwi ngithi umuntu nomuntu akalwe nonembeza wakhe, enze ubulungiswa esenaso isikhathi, ngoba mawubulele is either of the two, uzofa nawe ngoba bakubomufi ngeke bakiyeke, either uzofa ngale ndlela obulele ngayo noma uzofa ngomuthi, bazohamba abantu bayokuthakatha noma uzobolela ejele. Angibonge ingane zakwethu. Ngathi-ke sonke singathatha isibonelo noma isifundo kule nkulumo le ade ngikhuluma ngayo. Isala kutshelwa-ke ingane zakwethu kuthiwa-ke sibona ngomopho. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ngale nkulumo yokugcina ngivala ngokuthi ngithini, udumo lonke lumfanele u-Allah okuhuye umondli wemihlaba yonke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula nezibusiso nomusa ka-Allah ube nani nonke. Nginithanda kakhulu. Bye. Ofuna ukungifonela, ofuna ukukhuluma nami, 078 214 3189, 078 214 3189, 061 458 5537, 061 458 5537. Lo okhulumayo la u-Ismail Hlakanipho Mzwandile Sandanezwe wakwambatha noma wakoshandu. Abaningi-ke ekukhuleni kwami babengibiza ngoSiduni Sembazo. Unsimi intombi zivuna la ithanda khona. Umavula kuvaliwe unogwatsho ikhundla khundla. Untombi simcela ukiss, untombi ziyamhalela. Uma qhamuka kunyonya insizwa kubaleka intombi ngoba zingesabi yena kodwa zisaba amasokazo. Hayi bafowethu, inkosi kayiqedwa, sinqonya amakhanda yekwe. Ngiyabonga.